UNdunankulu Ntuli uthi ukuqashwa kwabantu bokufika bakuleli ngokungemthetho kuphuca amathuba omsebenzi abantu bakuleli izwe. Kanti njengohulumeni bathathe igxathu lokuqinisekisa ukuthi azikho izimboni eziqasha abantu abangenazo izivume zokuba kuleli. Even nosomabhizinisi laba baqasha labantu abalapha ngokungekho emthethweni bayazi kwabona ukuthi bazoboshwa. Manje-ke nginalo ithemba lokuthi umyalezo osemqoka kubalulekile ukuthi amaphoyisa aqhubeke nalo msebenzi engushayela ihlombe ngoba sinaloko ithemba-ke ukuthi sizogcina siyinqobile le mpilo ngoba seke ngaya ngisho emngceleni ukuyozama ukuyobuka ngampethu ngabe kwenzakalani ukuthi abantu bagcwale lapha ngaphakathi baphithizele lapha KwaZulu-Natal baze bezolimaza umnotho bathe namathuba omsebenzi lapha amanye benze nalobugebengu. Ekhuluma nabezindaba kulomkhankaso, uNtuli unxuse uMengameli uCyril Ramaphosa ukuthi asukumele udaba lwezigameko zokubulala esihlobene nezombusazwe, aqinisekise nokuthi ziyaphenywa izinsolo eziphakanyiswe uKhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi mayelana nezikhulu ezithile embuthweni wamaphoyisa. Njengoba ihlandla likaMkhwanazi esehhovisi seliye emaphethelweni, uNtuli uthi ukholwa ukuthi abantu bakwaZulu-Natal angeke bafuna ukulahlekelwa uKhomishana wamaphoyisa osebenza njengomkhwanazi. Ngibona ngazi ukuthi ukusebenza kwa-Provincial Commissioner esifundazweni akekho ofisayo ukuthi kufika isikhathi la kuthiwa akasahola amaphoyisa lapha esifundazweni ngoba amaphoyisa anomdlandla omkhulu, amaphoyisa aseze isithunzi sawo sabuya la KwaZulu-Natal ngendlela alwa ngayo nobugebengu. uNtuli uphinde wagxeka izenzo zokuvinjwa kwabantu bokufika kuleli emtholampilo nasezibhedlela.